Hawu, sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele ezansi nenhla bafowethu, hhayi. Bafowethu njengoba nazi-ke ukuthi amanye amathimu la kwi-P_S_L awafuni impela ukusidayisela noma ukusithengisela abadlali abasemgangathweni nje ophezulu, yabo. Abadlali esingathi basezingeni eliphezulu. Nangu umfana lo owayi-Kaizer Chiefs, ngeke sithi umfana akusiyona owethu, cha owethu umfana. Lo mfana uneminyaka nje engama22 mangaphosisi, oku-22 years loyo. Bambiza uXolani, ngingazi-ke noma isibongo sakhe ngisibisa kahleni. Bathi uXolani Khosa eyi khona lapho nje, kodwa lithi sithi C-O-S-S-A, yabo. Lo mfana lona-ke bebembolekisele eBotswana, yabo. Bebembolekise eBotswana. La ngicabanga ukuthi nje udlale i-half season yale Botswana, ubuhambe ngicabanga la ko-January, yabo. So umfana kuney'ndaba-ke zithi-ke cha usayinile-ke nabantu abadala okuyiminyaka nje emibili, yabo, okuyiminyaka emibili. Njengoba kumakhathi naye ebuye wahamba-ke, so engicabanga ukuthi uMoleisane lo esimbonayo ubuya ku-Stellenbosch, engicabanga ukuthi uyi-right footed. So le ntwana uma ngiyizwa-ke kuthiwa hhayi yona ngathi idlala ngo-left, ngingazi-ke angikaze ngayibukabukela i-development kakhulu iy'ngane zakwethu, kodwa nje abamaziyo kangcono bathi umfana umnandi, uyi-centre back-ke iy'ngane zakwethu. Bathi nje umnandi umfana, abakhali abamaziyo, yabo. So sesizolinda ukumbukela-ke mayedlala ngoba futhi nawo la mathimu ale ko-Botswana asikwazi ukuwabona, yabo, asikwazi ukuwabona. Engicabanga ukuthi yena-ke mhlawumpe ukuya kwakhe le ko-Botswana uyitholile i-experience lapha nalapha, yabo. Yona le-6 months ayihambile ube nayo nje ulwazinyana oluthe ukuthi thuthu, yabo, ngoba phela ubuya ngaphandle manje, yabo. So engicabanga ukuthi emagemini afana no-CAF ngeke acindezeleke kakhulu umfana. Engicabanga ukuthi uzoshesha nje a-adapt-e lapha nalapha, yabo. So nje asilindeni sibone-ke ukuthi i-Kaizer Chiefs izomemezela yini ukuthi umfana omdala, hhayi ngake ngithi umfana omdala, umfana omncane usesayinile inkontileka yabantu abadala, yabo, ngoba kuthiwa nje awusayine nje iminyaka emibili okuyi-2 years, yabo. So-ke nje hhayi-ke siyajabula-ke singamakhosi ukuthi-ke hhayi ingwenya ayize-ke nayo izobabhande linye nabantu abadala ngoba vele umdlali wethu. Njengoba amathimu-ke amaningi angafuni ukusidayisela, uma esidayisela a-charge-e iy'mali ey'nkulu. Uma kuwukuthi umfana uzohluleka sophinde simlune futhi akubangwe lutho, yabo, sophinde simbuyisele simlune, yabo. So asilindeni sizwe-ke iy'ngane zakwethu, ngibonge iy'ngane zakwethu.